Romantic boys. Lomngasukope wasala uzolandela, lomngasujayive wasala uzokopa. Lomngazukale wasala yosothula, lomngazukhulume wasala yosothula, lomngazushwashwathe wasala yosothula. Yangena isimunyo gogo bakhohle ukuthenga isoda. Kwathi ngelinye ilanga sisendaweni thizene ngeke ngiqambe ngegama madoda. Nangu ugogo eqhamuka wathi mayebona abantu bebuthene wathi akuthi ke ngisondele mhlawumbe kuyaholwa leyo orap. Ugogo mayethi yasondele thola ayikhona uthulile ufasile abafana bajikile bamanje. Abuza ugogo bantwana bomntanami kanti ngabakuphi abantwana laba? Awuyazi isimunye. Isimunye gogo ibhende edume kangaka awuyazi. Isimunye yena lenhlanganiso bekhuluma ngayo yonke indawo. Ngake ngesho kuthiwa ibikuphi, kuthiwa ibikuphi ngayehlulwa zinyawo ukuthi ngiyefika khona. Yena mntanami akuthi ke ngihlale phansi khonapha ngibukele. Ugogo ehlala ehlala phansi laphana ezwakala sencoma ugogo laphana. Abantwana labo uyazi bayaqobela, yazi ba-romantic, uyazi bayangichaza. Gogo ehlala imali yesoda. Ngophe gogo. Isimunye mephini mathinte. One twice beaten, twice shy. Phakamisa ibhashi. Hey, kantwezi. Psychological space of identification in order to adapt. One twice beaten, twice shy. Tina saskabanga kwatena. Bama.